This is my Pokemon. This is my Pokemon. This is my Pokemon. This is my Pokemon. Isende, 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 isende. Hey, isende, isende. Imnandi le ngoma ngase ngayithanda. Isende, isende. Hawu, isende Doris. Isende. Doris isende. Hawu ngeke Doris. Hawu ngeke. Ahlebe Doris. Ngeke isende pho. Ayi ngeke Doris. Kanti kuthiwa lweMabhoko phela mina ngazi ngilokho ngizwe ingoma ekusenditi isende angazi phela mina ngichazela ukuthi kuthiwani kodwa ngilokho ngisabathi isende angazi phela ngichazele eMabhoko Akusho ukuthi isende. Kuthiwa isende angazi noma bathi isende lendlela noma kuthiwa senda noma usendana. Akusho kuthiwa isende. Hey Doris ngeke Doris. Hey Doris neyithanda imkuba. Phela Doris wena okusekhanda la sekuthiwa isende. Sokucanga ngisende nje Doris. Hayi Doris ngeke. Hayi. Doris. phela mina ngazi eMabhoko ngilokho ngizwa nje kuthiwa isende hayi wasiza ke wangichazela ha nangu umasebe kunini ngimfuna kade ngimfuna umasithebe hayibo uDoris Taiwan ngeke bangiqede mina eMabhoko akasekho uMambala sikhuluma nje uMambala akasekho shothi usebenze kahle uGoti ayusebenzile uMakoti hawu awubiza uMakoti eMabhoko ngizomzwisa ukuthi cha umsebenzi useyawushaya uhambi uMambala akasekho inxa kaMakoti uhambi uMakoti oshaya umsebenzi ebusuku wathakatha uMambala akasekho uMambala awubiza uMakoti Usibahlaka boyanga mayazi. uqonda ukuthini weMabhoko uma uthi uMakoti akabuyanga uqonda ukuthini vele kumina useliwe ngekade ehambe yokwenza eyothatha uMambala ufike waselwa kaMbatha akabuyanga Cha kaboyanga usibahle ma. ifeni ibuyile Ushife ifeni boy. Hayi ifeni ibuyile ikhona ngalo. Khona imfene. hayi nakubuya imfene kathi nankinga mfana masinandaba noMakoti sinandaba nalo yakenwa la ekhaya sinandaba naloyo bomthola abakubo ngoba kubuya imfene kunankinga kuyomela uthole omunye uMakoti ke futhi mayengabuyilo uthole omunye futhi sizomenza umkhovo la ekhaya uyena futhi ozosithakathela